Sanibonani, welcome back to enye video. Welcome back to Mkosinaphilile. Ngiyabonga kakhulu for tuning in. Don't forget ukulike video as well as ukusubscribe. Mangaba ka subscribe the channel, okay? Now let us talk about udaba lolu MK. I think ngiyenzile I video ke when it comes to my other political channel, Philile in Political Matters. That is the name of my other channel. Please go there, check my channel out, subscribe to it. Nga decide to ngivule for ama videos asuke political wise, okay? So ngabona kungafanele ukuthi umgoso ama celebrities na yonke into bese ngihlanganisa nendaba ezine politics phakathi, then I opened the channel. So ngavula I-channel ke for those particular videos. So ikhona ke engiyipostile about ubaba John Hlophe and lo mama ke okuthiwa ke umsola ngeindaba zo American, okay? So when it comes to YouTube community guidelines, khona ezinye izinto engathanda ukuzitsho but ngizozitsho like otherwise, okay? As long as when you get what I'm saying. So kuthiwa ke MK party yona iyasukumela ke yazisukumela lezo nsolo ke ezocansa ezibhekene ke noHlophe, right? Because umama I think kuthiwa unkosikazi Mary Padi also lubaba uHlophe ngokuthi angazi waye angazi afuna ukugcwalisa iMK party ithi ke ayithathe kancane ke izinsolo zocansa ezibhekene nephini lomholo wenhlangano uDokotela John Hlophe okhulumela iMK party umnumzana uNhlamulo Ndlela uthe izinsolo ezibhekene noHlophe zibucayi wathi angeke bazizibe, which means kusho ukuthi lokhu ngesikhathi ukusho lokhu ngesikhathi ekhuluma ke nabe Newsroom Africa. Ababa uHlophe bamsola ke ngokufuna ucansi kwaye ngumdidiyeli weMK eMpumalanga unkosikazi Mary Padi. Now uMamphadi ufake isikhalazo esibhekise kumkholo weMK Padi umnumzana uJacob Zuma lapho ekhala khona ngokuthi uHlophe wamthumela umyalezo phakathi kwamabili embizela ehotela. uHlophe wayekade ke ejutshwe eMpumalanga ukuba axazulule ke ngomdosiswano wokuhola iMK party esifundazweni. So emva ke kwalomhlangano iMK yathatha isinqumo sokuxosha unkosikazi Padi esikhundleni kwafaka uadvocate Busisiwe Mkhwebane. Nawo unkosikazi Padi ukholelwa ukuthi waxoshelwa ukuthi wanqaba ukuyolala kwaHlophe or no Hlophe. Nokho uNdlela uthe uHlophe uyaziphika izinsolo abekwazona kodwa wathi basalindele incazelo egcwele. Uthe awukho umyalezo awuthumelayo usazosichazela kahle ke okwenzeka. Uthi nje udaba luvelelwa lwasehla ngaphezulu sangalithola ithuba lokuthi asichazele konke okwenzeka. So zibucayi lezi zinsolo ezenziwe, sifuna ukuthola ke umnyombo walendaba. uNdlela uthi akufanele izinsolo ezibhekane noHlophe eziyamaniswe nokuxoshwa kukaMama Phadi. uNdlela uthe uMama Phadi waxoshelwa ukunqaga nemali etholwa iqembu esishamthetho ke nokungaziphathi kahle. So kuyishwa nje ukuthi uMama Phadi wala waphetha nemali yeqembu. So kwakungezona kuphela izinsolo zokungaphathi kahle imali yeqembu kodwa kwakukhona ke ezinye insolo zokuthi wayesabisa amalungu eqembu iMK party. So kuthiwa wayefika emhlanganweni nezinkabi, kukhona ke nezinsolo zokuthi wathengela amanye amalungu eqembu izinkabi. Inkabi nation. uMama Phadi akekho msula. Into okufanele ke sizibuze yona ukuthi kungani lento eyikhuluma manje ubekade ethulelene ke sonke isikhathi. Phadi akagudluke ezinsolweni azenzile njengoba ke uthena uzimisele ngisho ukufakwa emshinini ohlola ukuthi umuntu ukhuluma iqiniso noma yini. So I think that is a lie detector test. uMama Phadi uthi akanendaba noma uHlophe engamangalela enkantolo. Mhlawumbe leyo kungaba into enhle ngoba kungavela okuningi, like she wants to disclose a lot. Now uMama Phadi uthe ufuna ukuthi uHlophe athathele inyathelo kanti waziwa kakhulu embonini yezamaloli. Okay, embonini yezamaloli unenkampani ezokuthutha iBasadi Logistics. So now ukeke wabamba izikhundla ezahlukene ezinhlanganweni zabamaloli okubala kuzo ukuba umengameli weTruckers Association South Africa, ukuba usihlalo weSA Network of Women in Transport kanye nesokuba ke umkhulumeli weCoal Transporters Forum. Akanawo kumlando obambekayo kwezepolitiki, uqale ugqama nje ngesikhathi eqokelwa ke kwesokuhola iMK eMpumalanga nasesishamthetho ke sesifundazwe. So uMama Phadi ke usola ke uba
ubaba uHlophe ngokuthi wahambizela kuye ngathi kukhona akucelayo, so lokho kungathi azange kuthandeke, sekuveza ukuthi okay kuthiwa you know what, kunzima nje ukuthi ukhulumele udaba ngoba luhlanganisa abantu abadala. Lunzima udaba lwakhona bafowethu when it comes to me, kuba nzima nokuthi ngilikhulume, but-ke bamsola ngalokho babuhlophe ngomama uPhadi, so bathi bazoluthathela inyathelo ke lolo daba, bafuna ukuthi balunyatse ngisho nakancane ngoba so kolunye udaba ke ngingeze lana kolunye udaba lukhona udaba engibonela uphathelana noDuduzile Zuma Sambudla into kanjalo. So kuthiwa ke iMK party ithi izomeseka uZuma Sambudla ngombhikisho, so bathi amalungu eMK athi azokweseka indodakazi yomholi weqembu ke unkosikazi Duduzile Zuma Sambudla ezovela enkantolo ngecala ke lezibhelu zango 2021. Remember those July unrests. Amalungu eMK ahlele ukuba nombhikisho onokuthula ngolwesine ngaphandle kwenkantolo yeMantshi eThekwini, lapho kuzovela khona uDuduzile Zuma Sambudla oyindodakazi kaBaba Zuma ke. Ubuholi beMK esifundeni eThekwini bumemezela ukuthi buzokuba nombhikisho onokuthula ngaphandle kwenkantolo. We know you guys ukuthi uDuduzile Zuma ngathi kwaba khona izinsolonyana zokuthi ngalesa sikhathi bayibiza bethi July unrest whatever, niyakhumbula yayihlanganisa ongizwe wazwane ecala ongizwe ntontoni lapha into eyenzeka ngale the looting, the what you remember, angithi so ya kuthiwa ke bazobe belaphana beyoseka ke uDuduzile njengoba esolwa kunezinsolo thizeni ngaye uzobe senkantolo ke ngalolu yadaba ke luka July unrest yaka 2021. So izomeseka iMK party ke ngombhikisho onokuthula, yona into ebhalelana ke kulezi zindaba. Okay, thank you so much ukuthi ubuka ivideo, ungakhohlwa ukulike nokusubscribe, ushare futhi and ufake ne notification bell yakho on. Sihlangane njalo kwenye elandelayo. Bye.